of the praying church. Oh, amen. Enye yama signs yokuthi umoya we pride ukubambile ubonakala ngokungathandazi. Amen. Enye yama signs nje impakama kusikhona nje ukuphakamela abantu. I lack of prayer, it's a sign that you've got other option beside God. Unazo ezinye indlela ongahlanganisa ngazo uNkulunkulu engekho involved. Alibona igama kaJesu. Wonke umuntu ongavelanga esibingelelweni somthandazo useketshela uNkulunkulu ukuthi I've got it. Nomnganganginaka. My plans are fixed. Oh, amen bazalwane. Ngoba siyazi ukuthi bazalwane iprayer is a sign of dependence. Uma uthandaza nje usukutshela uNkulunkulu, in fact ilanguage yomthandazo ilanguage abantu abangenalo olunye usizo ngaphandle kaNkulunkulu. Awu sikhona bazalwane, isign abantu abangenalo ilanguage abantu abangenalo olunye usizo ngaphandle kukaNkulunkulu ngoba njalo masifika in the matters of prayers, umthandazo number 1 will always show you ukuthi ubankruptcy kangakanani ngezwi enhlizweni yakho. Ngoba ngeke uthandaze ungenalo izwi. Into enze ukuthi kube nzima uke emthandazweni ukuthi awunayo into ozofika uyisho uNkulunkulu. Alibona igama kaJesu. Ngoba ngisho emthandazweni ungangena uplanet uzofika ngithi u3 minutes mkhulu uma izwi lingekho enhlizweni yakho. Ake ngikutshengise. Ingenxa ukuthi mfundisi uMsimango umthandazo usuka enhlizweni uye emlonyeni bese uya esihlalweni somusa. Umthandazo awusuka emlonyeni uyezulwini uqala enhlizweni bese udlula emlonyeni. Ingakho uma sithandaza ungakwazi ukucula ingoma esemlonyeni kodwa ngeke uthandaze umthandazo semlonyeni. Ingakho uma uJoji masithandaza umuntu methandaza kwi microphone uyayisusa imicrophone emlonyeni ngoba iyam expose amanje lento ukuthi noma enayo ingoma emlonyeni kodwa akanalo izwi enhlizweni. Alibona igama kaJesu. Into akwazi ukuthi unqene ukuya emthandazweni ukuthi awunalo izwi ozofika utravel ngalo to the throne room of God. Ake nithi amen inkonzeni. Ngoba uma sithandaza abazalwane kuyiqiniso ukuthi noma ubuso bethu busuke ebheke phansi kodwa inhliziyo osuke ibheke phezulu. Oh hallelujah. Alibonga igama kaJesu. Alibonga igama kaJesu. Beyond that, prayer, it's an only spiritual discipline that engages God in his totality. Umthandazo, it's an only spiritual discipline. All other spiritual discipline, umthandazo wona kuphela okwazi ukaddressa God the Father through the intercession of the Holy Spirit in the name of Jesus. Umuthandaza lonke izulu uyalisamona ukuthi libheke ngakuwe. Umuthandazo ba ubiza ubaba uthandaza kubaba uthandaze unxusela umoya engcwele uthandaze egameni likaje. In other words, when you say Father in the name of Jesus, okamazulu abheka kulo muntu othandazayo. Manje umbuzo uthi ke uma amazulu ekwazi ukumenyeza umuntu oyedwa abheke ngakuye, how much more sithandaza sonke? Ibandla lamkhulekela ngesineke. Ibandla lamkhuleka. Webazalwane, uma umuntu ayedwa ekwazi ukuthi amazulu abheke ngakuye, kwenzakalani uma ibandla lonke lithandaze egameni kaJesu? Oh, alibonga igama kaJesu. Ngoba angithi we all know bazalwane ukuthi abantu they will always address you according how they know you. Yeah, uma umuntu akadressa uma nazana njengabazalwane indaba enikhuluma iphelele kubazalwane mhlawumbe uma seqala ebuza izinto engahlangene nokukhonza uyaqala umxwaye ngoba unelungelo lokukadressa kuyingcenye nazana kuyo. Uma umuntu nisebenza naye ngama colleagues funa into ibaphatha umsebenzi aphatha ama report noma kodwa uma seqala ebuza ukuthi awumuphi umyeni wakho uyamxoya manje ngoba uzama ungena kwi territory anganalo ilungelo layo. Alibonga igama kaJesu. That's why uma sisenkonzweni umfundisi ngaba umfundisi kuwe kodwa enganeni zakho ungafica behlala wrestling ngoba irelationship ithi abantwana banelungelo lokudlala nobabwalo kodwa ngeke ufike kamfundisi wena uthi hey mfundisi osadlala adlaleni kancane ngoba ubudlelwana buvumi. Awusondelani makhola awutshela makhala uthi umuntu umaddress according how you know him. Oh, phela
ingakho iBhayibheli lithi if the people that are called by my name, lithi iBhayibheli if they can pray. Why? Ngoba i-relationship yethu noma abanye uNkulunkulu kithi ubaba, noma abanye banika ilanga nemvula, kodwa kithi goes beyond that. Awutshela makhaya lamkhulekela ngesineke ibandla. You see, you see, verse number 5, bazalwane, teaches us about the unity of the church. Verse number 5 usifundisa about the unity of the church. It's in unity of the church. It's your prayer plus my prayer, something can happen. Ake ngibekele nto icaca bazalwane, uma siya emthandazweni asiki ukuyocompete ama-gift. Yabona ukuthi hayi ngithandaze baze bathula ngasala ngedwa. It's not about that. Yabona umthandazo i-unity ithi your intercession plus my intercession. Yabona i-unity ithi your prayer plus my prayer, your fire plus my fire. Ngoba lento yebandla elithandazayo ayenze kahle uma sizohlangana ngemzimba singahlangene ngenhliziyo. You see, one of the things that we learn from this scripture ukuthi uma ibandla selikhulile ulibona ukuthi likwazi ukuyisa emthandazweni noma umfundisi engashongo. Angiphinde futhi how do you see that the church is growing? Ulibona ngokuthi ibandla laya emthandazweni engekho umfundisi walo esejele. Akekho ethi bazalwane nikuphi eChapesi nobaphushe ukuthi bafike kuseni siyathandaza lathi mabezwa ukuthi ubaba uboshiwe lithi abalokhanga bedabukisa bebhalide ethasi lithi baya endlini yokuthandaza. Awutshela makhalthi isikhathi ke leso ngamele siyeke ukuya endlini yomthandazo ngoba the absence of the pastor is not the absence of the Holy Spirit. Noma ubaba wayiboshiwe uJames esemafrijini emoshwari kodwa ibandla laphakama lathi uma sithula uHerod uzoqhubeka ahlekise ngathi. Oh, shout hallelujah. Shokoba sizothandaza kuleli viki kunezinto uNkulunkulu azoyisilence because of the praying nje. Ibandla lidalelwe ukunaka izinto lingathandazi. Oh, hallelujah. Hallelujah. But the church pray even if James was killed and Peter was detained. Kodwa lathi ibandla bafeseza njani lathi bathi abadayi asemthandazweni. Yeah, asemthandazweni. Yeah, ngoba usigade simo uma sifika siqeda amandla omthandazo kusale sona olimini wakho. Ya lokhu sibabaza nje uthi awuyabheda badala menkosi kepha kodwa leli bandla lathi no uma le yankemba sengayiphebezi kwamoya izosika omunye futhi. Hawu alibonga igama kaJesu. Alibonga igama kaJesu. You see bazalwane, there's something that this church as I was studying this thing elangithita ngayo lithi when everything happened, when James was killed and Peter was detained, kodwa lithi iBhayibheli that church did not panic. Tshela makhaya musukutatazela ungatatazeli, don't panic, don't. Yeah, ngiyazi namhlanje uthi umhla ka1 December abanye bethi bayaphanika kuthi nakunya kuphela into zami ziyabheda uthi uma ingcola ngizomemezela uthi do not panic. Awuthi ababili abathathu do not panic, do not panic. Nalento ngathi ngeke ilunga ngalento ngathi iyabheda nalento bhekena ngathi iyakuhlula nomzimba wakho ngathulwa nawe kodwa ngizomemezela kwelika moya Holy City, do not panic. Uma kunyuka inkinga nyusa umthandazo, uma kunyuka ingxaki nyusa umthandazo, uma kuphakama izitha nyusa umthandazo. Asitatazeli akodwa likhona bazalwane awuthela neba silona uhlobo olutatazelayo. I wish there's a church here. Asilona uhlobo olutatazelayo. When an enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord shall raise the standard. Awuthela makala statazeli thina. Yebo into zami ngakahlangani kodwa when I woke up in the morning I declare more Jesus because thina asilona uhlobo olunjani bazalwane. I wish ungamemeza uthi do not panic.
sizeni sithandazeni. Thina sithandazeni, thina sithandazeni. We don't deny facts, but we don't panic. Leli bandla lithandazelanga libonga igama kaJesu. You know why imani ungathandazeli? Ingenxa yokuthi uma sithandazela siluza umthandazo. Ya khona uzofuna khona inkinga ofuna uyiblue tick. Kube ngathi awuyiboni kanti uyayibona ukuthi usaya enkosini. Usaya enkosini. Ya ngitshengise kancane ukuthi la eBhayibhelini nakuthathazelanga. Ya lithi uJesu wafika walala emkhumbini kwavuka isitomo. Kwacaca ukuthi uma kufika istorm we don't panic. But sivele sibheke uJesu. Yeah, we don't panic, bazalwane. I humble ask you, don't panic. Noma ngabona ngathi inkinga inamandla noNkulunkulu omkhonzayo, but umusukudadazela. Yini ngithi ungadadazela ngoba the more udadazela, the more you panic, the more you'll move. Usoba ne low self-esteem. Ya kunabajalo uyabona lo muntu uyithathela phansi impilo siyamhlukumeza in such a way akakholwa uye akakholwa izwi akakholwa uNkulunkulu kanti funa imifika inkingi nje sathana ngithandazela njalo ya ngithandazela ungathandazela amanzi engene endlini ya umtshalo sathana uthi when the challenge come we don't panic anithi amen bazalwane. iBhayibheli lithi oh Lord have mercy. iBhayibheli lithi when Hannah engabathola abantwana lithi akatatazelanga kodwa wayilokho ekhuphuke njalo eShilo lithi afika eShilo afika athandaza awukosama umntana bakhe musukutatazela nyuku yeShilo ya athenda lenkonzo sangathi zonke into zakho i-right basababuza abantu ukuthi wena ngathi awuxakekile uthi hayi ukuthi na sangadecide ukungatatazela ngoba ukutatazela kuvela kusathana. When you panic, panic izokuphushela kwi-fear. Shout hallelujah. Lithi wena ufika wathandaza wangatatazela. Tell your neighbor do not panic. Alibonga igama lika awunikhona kodwa bazalwane. iBhayibheli lithi uSam Solomon akatatazelanga kodwa wathandaza uNkulunkulu wamnika wisdom. When a situation comes, don't panic. Yeah, don't panic. uJoshua lithi iBhayibheli wayelwa nezitha zakhe kanti ilanga seliyashona. Lithi wacela inkosi ukuthi inkosi icela ungibambele ilanga. Iyeke impimpe yami wena bamba ilanga. Kodwa bazalwane wathi bamba yesashani wathi ngibambele nje ilanga laba mina ngizodila na. Uthi uNkulunkulu Joshua wayifuna ngibambe ilanga. I like their explanation. Uthi uJoshua ngibambele ilanga because I'm still enjoying my enemies. Ikhonto ngifuna ukuyibeka phakathi kwena kanoma ni ready. Uthi I'm still enjoying my enemies. So basalani le ake ngikufundise spiritual exercise ofuna ungasiki. Uma kufika izinsuku ezimnandi thandaza ukuthi zingasheshi iphele. Musa ukuthola ibreakthrough lokho uthula. Yabona uma uyibona ukuthi nayi impilo ishintsha. Yawu nayi happiness emntaneni. Uthi nakho ngiglowa. Bese uyathandaza uthi inkosi ngicela lezi insuku enje zingapheli ebomini bami kodwa mazese njani mazande awubeke ukuthi khona ibandla uma ngathi kune promotion efika empilweni yakho okwenza njengoJoshua uthi inkosi cela uyibambe le promotion kube ipromotion emva kwepromotion. When good days come pray to Jehovah uthi Lord can you extend my territory. Uma insuku ezimnandi ifikile musukuthula pray for the extension. Oh hallelujah. Webasalwana angithi manje uthola ukuthi wena ujabula one day ube muncu 1 month. Asireverse ke namhlanje. Ekhlisi ijabule inyanga yonke ekhlisi kube nosuku olulodwa esithi ke yilolu suku belingekho right. Kodwa ukwazi ukuthi wena ujabule 1 week uhlupheke 3 months. Namhlanje we are reversing the case. Namhlanje we are reversing the coordinate to the spirit. Njengoba masibe mnandi insuku ezinhle. Masibe mnandi insuku ezinemali. Masibe mnandi insuku zonqoba. Masibe ningi insuku zamandla. Masibe ningi insuku zothola ngazo uqobolusha. When good days come, pray for the extension. Musukuthula uma inkosi yenza izinto ezinhle. Khulekela ukunwebeka kweinsuku.
uthi Nkosi ngicela yabona kulolu suku Nkosi lumnandi ngicela uyi-add. Ungahlezi umorost. Ungahlezi udabukisa. Ya uma insuku ifikile uJoshua wathi hawu ngiyaqala unqoba izitha zami kanje kodwa into ezokwenzeka kuzoshona ilanga bacashe ba regroup babuye kusasa. Wathi Nkosi akushaya u10 wasebusuku kodwa kusemini. Nabalwayo bamangala bathi why namhlanje ilanga lingashoni kanti uJoshua ucela i-extension. Kodwa nikho maholi sithi tshela makhe nicela extension uma abantwana bephasa kahle omtshela uNkulunkulu Nkosi icela insuku enje ezibeningi uma kumnandi emshadweni wakho icela inkosi can I pray for mode akuthulwa when you are enjoying the victories. May the Lord extend good days in your life. Yeah, la empilweni uphila ungagula ungahlushwa ilutho masibe ningi lezo nsuku. La ibandla likhula linokuthula linqoba lithandana masibe ningi kulezo nsuku. Ake nithi amen bazalwane. La imali flow ngapha ingena nge15 ingena nge20 ingena nange30. I pray, I legislate, I decree may those days be extended. Lapho umndeni wakho uzwana ubambele nithandana may those days. Wabazalwane uyibona mhla insuku ishintsha. Yeah ukuthi ayishiya. Yeah wabona insuku mazimnandi uthi when move ekuseni hawu sekusile kade ngicimeza manje. Hayi ukuthi insuku zimnandi okube ne stress phela. Yeah uyalala uphaphamve lokulithi 1 o'clock uthi nekusawana manje. Insuku ezimbi sinjalo nje. Yawuphinda ucimeze lithi pastor uthi sekuhlunga iqolo sengilala isikhathi eside ngaka because when bad days are there you feel it. I pray when good days are there feel it again. Uma insuku zimnandi zikhona masande shout hallelujah. Oh hallelujah. When good days are there don't panic. Kwafika uIsaya kuHezekiya wathi indoda fix your house in order you are about to die. Lithi indoda vele aphendukela odongweni athi Nkosi awusakhumbuli izinto ezinhle ngikwenzele zona. Yeah ingakho umzalwane futhi ube nenhliziyo enhle futhi wenze izinto ezinhle ukuze uzoba nebook of remembrance. Yeah ungahambi kalula. Yeah uma ufuna ukunegotiate akunegotiate. Mbuzo uNkulunkulu Nkosi uma khamba mina lezi ingane zami zokhuliswa bani? Uyayibona ingane zakho? Ingane zakho uyacabanga sesele nomunye umuntu. Umbuzo uNkulunkulu Nkosi ngempela uma khamba mina ozoasharisha enkonzweni. Ngoba ngiyi-asset la enkonzweni. Ya le ndoda yabheka kodwa wamiyeka ufike nomlayezo wabheka odongweni. Wathi Nkosi remember. Wathi uNkulunkulu la indoda ngoba nakho kumbekela ama facts. Anginike 15 more years. Phela 15 years akusinto encane. Mangathi athi 15 years kule minyaka onayo, uyayibona impessionini. Uzobuhola straight, uyobune sasa card. 15 years akusinto. 15 years akusinto encane. Alibonga igama kaJesu. Awu ngiyathandaza amahoni sithi amahle. Inkosi mesedela insuku ngegama kaJesu. Inkosi noma ngabe sitha besicathama sisempilweni yakho, ngiyamemezela the extension of day. I shall not die, but I shall live. Shout hallelujah. Ngoba kukho ngisho isikhala esibekele wena. Esiyophumelela ngisho ulimi olukuvukelayo lokwehlulelwa. Shout hallelujah. Awuthatha nebuthi sisazophila. I pray that you may live until you see your children go sebenza phesheya. Ya kuba wena pushing trolley or Tambo uthi mntana mhamba kahle ngegama kaJesu. Ngathi ungaphila uzubona abazukulu bakho bongena euniversity. Bathi abantu wena wenza ngani udlala uthi hayi uJehova akavumanga unyawo lwami. Ushelele awutshela makhaya sizophila. Nomethi inzondo nomethi ukuthakathwa nomethi izifo bathi ngimemezela ukuphila kulena. Ngimemezela ukuphila kulena. Asiya emathuneni, asiya emangcwabeni, asilungise ingcwabo. We shall live. Akodwa baba abantu abathi ngizophila. Angiyibona inkinga enginazo kodwa ngizophila. Ngiyabona ubuhlungu ngibhekene nakho but I shall live. I shall live. I shall live. I shall live. Hey!
shall live, we shall not die. We shall live, we shall not die. We shall live, we shall not die. Isifo sikhona kodwa ngemvimbo yakhe thina. Ngicela ungisize. Awuyeke lokhu ukhuluma ngomncwabe endlini. Kodwa mhlangafa noyibona uyeke lonto, uyeke lonto. We shall live, we shall live. Awuyeke lento khuma kancane uthena, hey, hlanini nje kodwa mhlangifile ngiyongikhumbula. Awuyeke ukufa, awukhuluma ngokuphila. Ake siye ukukhuluma ngengcwabo. Yeah, we shall live. Umuntu walithuba nje uthi we shall live. Ya umuntu bekubuza kusena unjani uthi we shall live. Ya umuntu bekubuza emsebenzini ubinjani weekend uthi we shall live. Athi kwese njalo uthi we shall live. Alibonga igama kaJesu. Imathi yakufanele umntana ukuthi mama unjani uthi we shall live tonight. We shall see the goodness of God in the land of living. We shall live. Soba nemali sophumelela inkinga ngelinye ngasiyoshabalala. uJehova uyafona. Shadaya. Anana maha. Helelela mahasokoda. Silimando kosh. Wena mawakufa sacrifice namhlanje. Wena mawakufa sekosha namhlanje. We shall live. Magaphilo Ruben. Hlale phansi. When challenges come, we don't panic. Yeah, inkinga siyayipluthika. Siphila ngathi azikho. Sikhona. Language yakho namhlanje ithi nje we shall live. Yeah. Yeah. Manje le nkinga leyo wagcinwa senjani cha saphila. Siyaphila futhi. Sayophila futhi. Yeah, siyaphila. Yeah, we shall live. Ukuphila nje uyakumemezela umuntu kunoma yini. Yeah, uthi we shall live, we shall live. Yeah, we shall. Nasendle nje umuntu noma uhamba uthi we shall live. We shall live. Uqosha ngisho ukufa ngisho ema passage. We shall live because that's how the enemy works. He captures your mind. Aqalisa ukuphila sondeza ukufa. Ingane ziyakwepha uthi kabe enhla ngifile nokhuzo bani yeka lonto. Yeka lonto. We shall live. We shall live. Yeah. Futhi ngiyathandaza. Kuthi mhla kufika insuku ezimnandi sibe khona sonke sikubongela. Angithi uhlupheke phambi kwethu. Ufuna uphumelele phambi kwethu. Awungizwa kodwa basalwana. Angifuni iqala inkosi ekususe egoli. Ngifuna ukuthi iqhume phambi kwethu. Njengoba ubuyihlaya phambi kwethu. Iba nenkasibulo phambi kwethu. Akelithi amen basalwana. Because that's what did happen when problem arise in the church. Ibandla litatazelanga kodwa layo thandaza. Alibonga igama kaJesu. Now, enye into ofuna uyazi bazana ngomthandazo ukuthi sometimes the prayer is a sign that I won't give up. Namhlanje msima ngizovula enye ministry lapha kule Holy City. Igama layo ithi no quitters ministry. Igenge nje ethi angiyeki. Yeah, ngoba umcela ukubuza umbuzo uma ufuna ukuyeka anivele usulimi usushaya isithe sesikushayile. Manje uzokhokha noSathane buyeka. Yeah, yeka lento kuyeka. Kancancane nje impilo ibengakubamba ngamawashing hayi wena usuyayeka uthi hayi. Vele mina lento kwangesiyona eyami. Ngafika ngivakashila. Ejele makana siyeke la. Ya la nogoloza noma ungaboni kahle. Ungazi ukuthi uthembele ukuthi ugoloze nje. Ya usathana umtshela njalo ukuthi ngethembile yona lonto. Ya ukuthi awuqala umsebenzi empilweni yami. Uzofeka. Phela ugoloza lokho. Ya ugoloza. Usathana uyagoloza umthetho hayi ke. Shaya kumusha kodwa mina I'm no longer quitting. Yeah, but basalana you have already paid the price. Why do you want to quit? Yeah, umthandazo nje uyisign ukuthi I am not giving up. Alibonga igama kaJesu. Isitha singenza into esiyenzayo but we are not giving up. Alibonga igama kaJesu. And iBhayibheli lithi Herod could not kill Peter during the feast. Wayesethi ke ngizombulala emva komkhosi.
Because when the church prayed, go verse number 5, the prayer caused a delay. Bazalwane iditho yethu yokugcina la ngiyaphuma manje. uHerod ucabanga ukuthi yena lento ethi ngizombulela kusasa i-decision yakhe ne-council. Kanti u-influencwe umthandazo webandla ngoba phela uJames umbulele ngayizolo. Yabona ube ne-appetite. Lithi iBhayibheli uthi bebona amaJuda ajabula wayesethi ke ake ngibula lo munye ubani omunye ngamba kuthiwa nangu uPeter nangu. uPeter wamba bazalwane ngoba uma kuthandaziwe izandla ezibulala uPeter is the same hand ezibulala uJames phinde ihluleke lezo zandla ubulala uPeter uma kuthandaziwe. Bazalwane ngithi mina it was the same hands with the same blood, with the same sword, but the difference between James and Peter, because uma sithandaza sisuspend inkemba zesitha kwelikamoya. Hayi bazalwane lalela ngikutshela umthandazo osigcine kwaze kwala. Angazi makhenene wakho uyazi ukuthi according to inkemba oke wabhekana nazo ebonweni bakho wena kahle kahle uhlele eduze ka rest in peace. Ukuthi nje kwathandazwa manga ngedlula iJesu izwa amazwi ami lapho babiza abanye angibize nawe abazalwane. Ibandla uma lithandaza lenza uHerodi kwaba ne-delay. Can someone shout delay? And there's one thing I know bazalwane, every time in the scripture there was a delay, God was ready to do a miracle. Namhlanje ngizokhuluma nabantu abathi I feel like I'm delayed. Ngizothi be ready to receive a miracle. Uma uNkulunkulu azokwenza into enkulu uba nokudelay kancane. Uba nokudelay kancane nje uNkulunkulu mesokwenza into enkulu ube nokudelay kancane. Akenithi amen bazalwane. You see iBhayibheli lithi kuMark chapter 5 kwafike uJairus ezocela kuJesu ethi indodakazi yami iyagula Jesu ngafa noma ngicela uyibeke izandla. Wathi uJesu hayi ngoba ufikile eJairus asambeni. Bathe bethatha nje amagxatha ambalwa waqhamuka umama onesifo somobo. The woman with an issue of blood. Lo mama yena wangacelwa fika wathinta esikhathini sika Jairus. Ngesikhathi uJesu lokho mama nje ubani ongithithile lo mama lokho eyifihla phela uyavela ethi mina ngikuthithile ukuthi uJesu ezoshaqeda haphe cha lo mama waqala wayifihla kancane lethi iBhayibheli engesakwazi ukuyifihla. Wathi lo mama yimina uthi uJesu ngizwile khathi ungithinta kuphuma amandla. Wathi uJesu wathi lo mama nami ngizwe igazi linqamuka. Wathi uJesu no indaba yakho is sorted. Uthe uJesu edilana lo mama kwafika isithunywa sakhuluma noJairus sithi lesithunywa ungabuseyihluphi inkosi umntwana wakho usefile. Lithi iBhayibheli uJesu ebezwa wathi kuJairus, Jairus, don't be afraid, only yabona lo emphasis ka only it's a thin line in the text. Lo only believe uthi weJairus miningi imlazo suyizwile manje kodwa ingane yakho ukuphila mina ngithilele kodwa uma izofa kuzodepend ukuthi imuphi umlayezo ozokholwa. Awubazalwane ngithi mina uma lonyaka usufile enhlizweni yakho ulalela abantu abathuphelile abanye bathi ngeke usathathwa ngithi mina only believe ukuthi nothing is impossible with God. Alibonga igama kaJesu lonyaka okakafi kodwa ungabulawa izinto ongayikholwa ukudlula lezinto esitshela zona la. Tell your neighbor only believe ukuthi is able to do exceedingly and abundantly above what we can think or ask according to the power abazalwane umemeze only believe ukuthi unemcabango emihle ngawe hayi imcabango yokukubulala kodwa yokuphumelelisa. Awutshela neighbor only believe ukuthi uzokufohlela njengokufohla kwamanzi amaningi. Shout only believe ukuthi uNkulunkulu uzokubusisa abusisa ungena abusisa uphuma but only
nomsebenzi usangawuthola but only believe. Impilo yakhe isangahlangana futhi but only believe. Oh, the devil is a liar. Arise and shine, for the light has come and the glory of the Lord has risen upon you. Shout, I believe. Ngoba abadilewe nguye usuke efuna ukubenzela ama miracles. Akodwa likhona leli bandla kodwa likhona abazalwane. Naku umlezo ufika uthi Jesu lo mthanda uyagula. Lithi uJesu wavela wahlala phansi kakhulu. Waphinwa ngelumlezo Jesu kufika iambulance izomthatha. Wathi uJesu asingasondele eBethani. Kwathi Jesu akasekho nase ewadini nje use ICU. Wathi Jesu asedu 4 days. Ya baphethe ama accommodation mababhuka obunye 4 days la sasuki la. Wathi Jesu udile kanjani omthanda egula? Uthi uJesu bonke ngibadileyayo. Wahlala uJesu wathi Jesu njengomndeni silimele uze wafa uLazaro ngakaze ufike kodwa emngcwabeni kushumela wena uthi uJesu anibhukheni futhi olunye usuku angina kulo mngcwabo ya ngoba abadileyo uye awusondelani maholy city abadileyo nguye ubenzele imangaliso lethi iBhayibheli uJesu wafika emva ka 4 days yeah le emphasis ethu senuka ungedluli kalula yeah uthi umato kububu khona umfethu abakafanga uJesu no I am uthi ngiyazi kunosuku oluzayo lapha abangcwele bonke bovuka ukuthi uJesu yekusuku I am that resurrection in life uthi uJesu ukuvuka nokuphila uthi ofe okholwa yimi noma efile yaphila. Hey wathi sisi le ndoda ifika ingafiki ijiki uzongiphendula kakhluka nje kwase kufika uMatha. Kwafika umuntu we-investment owagcoba inyawo zenkosi ngamafutha. Yeah uthi uMatha nimbekephi? Nimbekephi? Ngoba okufikelwe isizini empilweni la uyokwenzela khona uNkulunkulu izinto wedwa ningaxubili. Ukuze mhla udinga attention ungabi nenkinga. Oyibalekela leto njalo uthi ungakwazi ukuyenza wedwa ufuna nihlanganise. Yeah, kunesibusiso sokwenza izinto wedwa nje. uPeter wanika uJesu isikebhe sakhe yedwa. Yakhona ibusiso ayitholwa abantu nje abadecide ukuthi okay, lento ngolokuthiwa sicela abawu20 bama100 ake ngiyithenge ngedwa lento. Ngoba uma uthenge wedwa futhi unakwa wedwa. Ya ngoba ufikile lo woqala ongena investment wathi okuba wafika okumfaza wathi uJesu vele abantu abangainvestile banje abantu abangainvestile bakhuluma kanje wathi Jesu qhulileka ngosuku selifikile usuku. Ya uma kufika umuntu wezinvestment uJesu akakhuluma ngathi nimbekephi. Wathi umuntu weinvestment Jesu ayimiye kusesizini insuku wathi ngifuna khona izinsuku ezini. Ya ngoba bengafuna ukwenza imiracle komvuso esibhedlela. Bengifuna ukwenza iresurrection. In fact le ayikho ngoLazaro befuna ukutshengisa nje ukufa ukuthi ngizokuhlula ngingakafiki kuko ngoba uLazaro wavuswa waphinde wafa ukuthi uJesu wavuka akaphindanga wafa. Yeah, it was a signature to death which you could never ungakwazi ngokubamba mina nabakholwe egameni lami noma befile kodwa bonke. Because whenever there was a delay in the scripture, the Lord was ready to make a miracle. Ngicela ukukhuluma nomuntu endlini ofila ngathi uya delay izinto azenze ngendlela ofisa ngayo. Ngithi mina be ready for a miracle. I announce a season of uncommon testimonies. I announce a season of uncommon favor. I announce a season of uncommon power. I announce a season of uncommon declaration. Your life shall never be the same again. Shout hallelujah. But lalelani bazalwane 19 ngithusala umphosela uNdaba. Even though there was a delay, but God was moving in the delay. Webazalwane ngicela ke ukunimemela kuleto kuthiwa i-maturity of Christ. Lento yokwazi ukuthi nomethule kodwa impendulo unayo. Ngicela singabi leli bandla
uNkulunkulu simenze ujukebox uthi uma ufaka imali phuma ingoma cha. Yeah, okwazi ukuthi God is working something on my delay. Angithi laba bayathandaza ngapha lona unenkembe ebekwe phe kwempilo yakhe. iBhayibheli lithi ke ngesikhathi uHerode ethi ngizombulala kusasa bese iBhayibheli God released an angel. Ngoba ngalesikhathi ocabanga ukuthi awenzelwa lutho ngaso ilapha amazulu eorchestrate athi amazulu amazulu abona ingozi lapha naboku itekisi abukuyikhomba ikudlula itekisi amazulu ayasebenza ngoba ngesikhathi ufila ngathi wena into zakho siza kancane uNkulunkulu usuke edlala umlabalaba ethi share to share ethi uNkulunkulu ekubona uzohlangana nomuntu ozokuhlupha akuphambanise naye athi uNkulunkulu lokuthi into samahlangana awubuka amazulu edonsa impilo yakho esusa from point A angayise ku B ayojikisa ku U uthi wena mina ngiyathandaza ngiyanikela kodwa uNkulunkulu is orchestrating. Awutshela makhaya awuthula uNkulunkulu. Awutshela makhaya uthi awuthenga ama-popcorn uhlale phansi ubuka amazulu epheka impilo yakho. Webazalisa omemezela ukuhlanganiselwa amazulu empilweni yakho. Webazalwane uyazi uNkulunkulu indlela into edweba ngayo ngiyalazi igama uzovala ngalo. Uzovala ngegama uthi kanti uNkulunkulu njani? Kathi bengazi ukuthi ungithanda kangaka. uNkulunkulu esekuhlanganisele lalelani phela wazala you and God were the majority. uNkulunkulu bathi uPeter esejele eboshiwe kuvaliwe kungekho ongenayo kungekho ophumayo uNkulunkulu wadedela ingilosi. Dedela ingilosi uNkulunkulu. Lengilosi yangena phakathi. Ngithe njalo akekho kuvaliwe kugadiwe akekho ongenayo akekho ophumayo kodwa uNkulunkulu wadedela ingilosi. Ingilosi ke ayifika ngeminyango yavula iminyango. Ngoba kunento engicela ukusiza ngayo efika ngeminyango yavula iminyango lithi yafika yangena phakathi. Because sometimes your deliverance is not about God taking you out. It's about God getting in. uNkulunkulu uyakhulula ngongakhiphi kodwa angene. Ungenelana sondelana ngithandaza. Ungenela ukandamine isimo kuso. Uthi awusebekubophile njalo. Awuthi awuyile ejayeleleli. Awuyile nto izokubulala. Webazalwane enye deliverance yakhe akusiyona ukukhipha yokuthi angene angene ube sesimeni kodwa ube noNkulunkulu. Ya ngoba uma usesimeni noNkulunkulu udida abangekho emini. Ya bahlangana nabathathu uzokhala uzoboleka. Kuba wena obaphayo bathi hawo manje ngathi kanjani uthi hayi khona ngina. Ngoba uma isimthini uNkulunkulu asifani nomuse wedwa. Awubazalana sondelana. Ithi indoda enkulu kanti sifaka abantu abangaki la. Bathi labasifaka abathathu uthi indoda enkulu ngiyakufayirisha with immediate effect. Yeah, ngoba mina ngibona abawu4 nabathathu wabiza omunye wathi uthi uNkosi achazana sifaka abantu abangayithi indoda Nkosi kahle sifake abathathu. Uthi Nkosi kanjani ngoba sengibona nowesini. Lalana uchaza umuntu ophegene umuntu ongamazi uThixo umuntu omthukile uThixo uthi ngibona nowesini ongathi indodana yoNkulunkulu ophezulu konke. Sondelani bazalwane ngoba when you are in the situation with God nabakufakile bagcine bebangala ukuthi akafi ngani manje akahluleki ngani manje akawi ngani manje kanti awukho wedwa ungena nathi ngasemlilweni. Because when God is in your situation, uba umuntu we testimony. Lokuthi ngeke ngideli. Uhlala nathi. Kuseku.
when I get tired, alone, give me power, to press on. Jesus in me. Mina ukhona umuntu abanenkinga engaka aphinda khonze normal kanje. Phela lalela ningakhohliswa imiswenke esifakile. Khona izinto esibambene nazo. Uma ngathi kuphuma inkonzo bese sithi cela ukuxoxela ungadinga ube nethishu nami ngibe nethishu. Ngoba inyembezi ezophuma uthi wenze kanjani osisi loningaka. Ngithi mina kuba nomahluko. Uma usesimeni ngathi uThixo unawe esimeni. Lalela ngithi mina noma ungakaphumi ngithandazela into yodwa makabe nawe. Ngiyangixoxela njalo ngelilanga ukuthi uma uNkulunkulu enawe esimeni ukuhamba ngemoto ekhanyisa onke amalanga. Khanye le engine, khanye lama battery, khanye lamafutha, khanye onke amalanga. Na uma uthi ufuna ukuyilungisa ungazi uzoqala ngaphi. Kodwa isuka imoto la ize la, isuka imoto la ize le. Kuthi imoto engenamalanga uzokuthiwa imile. Ngoba uma uthi khona uNkulunkulu wamphenya uNkulunkulu uthi awunanga futhi. Oh, uthi awunanga futhi. Uthi awunanga futhi. Yeah, uNkulunkulu wamphenya. uNkulunkulu omphenya yonke indawo. Yeah. Uyibuza ukuthi ukhonze kanjani unyaka wonke. Yeah, ngoba ibingekho into ethi khonze. Kodwa siba nomehluko isimo esinoThixo phakathi. Ngiyakuthandazela egameni kaJesu. Whatever you are facing, don't go through alone. Whatever you are facing, uJehova makabe nawe. Whatever hardship you are feeling right now, may the Spirit of the Lord take over in the name of Jesus. Lokho dlula kukho nasenhlangwe athi uIsaiah sidlule emanzini amaningi kodwa wasikhukhulanga, sadlula emlilweni eminingi kodwa saphuma singanuki nentuthu. Shout hallelujah. Because sometimes His deliverance is not about getting you out, but it's getting you in. Nayo ke into efika ngidumaza kakhulu la ndaba ukuthi umuntu ozosizwa ulele. Umuntu ozokhululwa ulele. Enye inkinga esibhekene nayo uthi abazosizwa ababoni. Omunye uthi le nkonzo bengaqali ngani ngolesithathu uzosizwa ulele. Le ndimana ngingenayo ayinawo amen. Ngiyayilungiselela ngizoyivumela mina amen. Lithi ke iBhayibheli lalelani status kaPeter lithi he was asleep, he was naked, he was chained. Icathulo zaseyiphumile. uPeter indlela wayese give up ngayo ongekwazi nokumzama uthi Peter vuka ngoba usazoke nje amemeze ukuthi liphi ibhantshi lami izizwe lendoda abosho kuyo. Ngicela ngizweni ke manje ngizweni kunento engicela ukwehla nayo ngiyibeke angijikjeli ngiyayibeka kahle. When you start about this story into etholayo la uDlamini ukuthi the state of Peter in the prison is the state of the church today. Ibandla lilele liboshiwe likhumulile icathulo anibhathile. Ama program is nawo kodwa awana impact. Yeah, see consider yini ukulala is spiritual ignorance. Yeah, ukuthi makuphuma inkonzo niyayidiscuss. Kuthi ayabona bethunyiwe. Yeah, bethunyiwe. Kusho ukuthi umsima ngumlandile. Yeah, utsheliwe ngathi. Yeah, ngisuke sesebuthongo nobubi ukuthi noma kufika usiza nibona nihlaselwa. Uma ngcono uthi amen zophela ukuthi angiqhubeke. Uyabona ke bazalwane ukulala kwebandla kuhlungu ngoba sigcina sinaka izinto esingayizeli. Yeah, sigcina sibanga izinto esiyani, sigcina sibanga ikhundla.
ya ethi nanga umuntu wangikhipha esikhundleni sami inkonzo enjalo la wangikhipha esikhundleni ubuthongo kobuyingozi ubuthongo ngoba uthi uNkulunkulu ekhuluma wena negroup yakho nianalyze bandla namhlanje lilele liboshiwe futhi alikho ready ya uma kuthiwa bakhuluma incathulo kuthiwa abekho ready nokufaka izicathulo beze kwi repentance altar ngoba yonke into bona bayithatha njenge offense yonke into bayithatha uthi awushuthi la utsheliwe ngathi webazalwane kunzima ukhonza abantu abalela ngoba yonke into ufuna ukuyidefend ya ufuna ushumela phinde umbize eceleni uthi hawu mama ulimele kodwa hayi bengaqondile mina ngoba uma ushumela ibandla lelo funa uhamba funa ulibuza ukuthi alimalanga kodwa lelani bazalwane asikwazi phela ukunisaba nonke asikwazi ukunisaba sonke yafuna abanye bethi bencenga kodwa befe emthatho ivukani ya ukulala kuza ngendlela eziningi ya ukulala kuza ngendlela eziningi ukuthi ingakulovisa imvula enkonzweni kodwa uphume ngayo emsebenzini ubuthongo ke lobo ya ukulala ethi uNkulunkulu enginike 100% wathi buyisa 10 wena ukuhle konke ubuthongo lo ngoba ubuthongo ugcina ungabi nalo uvalo lukaNkulunkulu awanithi amen enkonzweni awutshela makhana ake sivuke ebuthongweni ya kade le conference wayazi ukuthi khona kuleli viki kodwa manje uyehudula uyencenga akuvumi ufika enkonzweni uyathula awushaya izandla uvuma amen bayagida ugidi kuyaqunya uqhumi kuyanikela unikeli uzentweni kodwa ubanje ubuthongo phaphamani bazalwane bakaKristu ngiyathandaza ubuthongo ungasondeli kithi ngiyaphinda ngithi ngiyathandaza ubuthongo ungasondeli kithi ya awukhonzwe uyaanalyze ya ngoba uma ubanje ubuthongo ugcina uyiyeka inkonzo ya ugcina uyiheaddress enkonzweni ukuthi akakame ngani lo wayetshintshile lo lona yini ebopha igode nje le weave ehlangene kanje iyenzani lona akagunde nganoba uma ulele ugcina uyiyeka into oyigezele wayizele enkonzweni unaka izinto ongahlangene na yeka amakhanda abantu khonza webazalwane nike nabona izinto enkonzweni esinike inkinga kusizona besizela ukade abantu uthi yabona ke baba khona ngene eqala mama khona ngene emuva ngikutshelile ade mina ngithe ngiphume emotweni unkosikazi becinga ibrush lokuqama iweave yakhe asithi mina salukhe imoto uzongitho asixabene salukhe imoto wena ngoba uhlelana uzobheka ianalyst yemshado ibukake ngithe abameshile namhlanje ngakutshela ukuthi zophela ingubo sofana ngoba uma usubanje obuthongo uyakuyeka ukuzela unaka abantu ngiyathandaza loso sifo singafika empilweni yakho ya unaka behla unaka bakhuluphala unaka yonke into unaka uthi awulengubo ayigqokele nalasiyena lo nyaka uyiphendile ngoba uma ungasa ulele ugcina uyifashionista kumele ube umzalwane uthi lekhala nalekhala akuhlangane bekumele athi ubanje obuthongo anobuza abantu abanika ama portfolio mhlawumbe kuthiwa lead intercession noma leader I home sale anobuza umzima abakuthwele base bayibuza ukuthi umzalwane kodwa lona usindlela aphendula ngayo bengithe angizi bakithi kade yini inkinga ngoba bengithe ngenza singane homework le umsa ake ningiyeke bakithi ibuza ukuthi awu lo msalwane lo nidila nekholo elihuqa ubuthongo aninayo spiritual garment futhi necathulo sokuba ready for repentance abasayifakile uma lezinto singayinaki it has killed many churches futhi angiphathi ibandla libanje ubuthongo bese ngena isisa sihlasela ke baba yini ngeke ulenzele luthi ibandla lelo ungalifakela nanka ama TV umuntu akholwa ukuthi abona ayike into mina ngizoyikhuluma ngakayibonile lapha funa umuntu uyabheka ukuthi how many years isikhonza singayibuki siyaqala ukuyibuka kula mavilo ukuthi umuntu kuba
njalo prekozweni kuthenga okuncane bese kudliwa okukhulu. Yabona basingafaka imadlanga commission akho ningabe izinto engavela. Wemzalwane ngiyacela awuyeke ukhathazwa izinto ongahlangana nazo khonza. Bakubizela commission. Ngekusagqoka manje ngekusafaka wash ngokusathenga isicathulo ngoba abantu bathi hayi bekwenzelwa kucashwa ngama screens. Ubuthongo lo. Ngoba that day ulahle mandate oyizele. Wa-attack abantu, analyze abantu, wabuka imoto zabantu uthi uthenga imoto yini uthi hayi imoto ethi lokho ama China yini lokho ama China yini lokho kushesha ukufa uzothatha ama spares ubanjwa ubuthongo ngoba ubungakayazi ipheni installment tool. When the church take the state of Peter asleep in chains without a garment, without the shoes, no, ukuthi ukhonzisa into engacollapse noma yini, because the church is a living organism. How do you see that the church is sleeping? They start to khonza ngama groups. Ya uma engekho umngani wakhe inkonzo yabhora noma khona umoya engcwele. It's a sign of the sleeping church. Sign of the sleeping church uku-attend i-conference ongaregistrelanga. Futhi hayi ngoba unga-afford futhi akekho ozokubuza. It is a sign of the sleeping church. Lezinto uma ingcwele uyibala kanje so that you can study your life, study your spiritual life. Buka ukuthi nabo ubuthongo umnqonqoza. Uma there's something juicy kunendaba ofuna nixoxe kunesigaxa le phone uyikhuluma izishiso uyibeke ngawo uyishise uyibeke ngawo, but you can't take the same discipline uyemthandazweni ngayo. It's a sign yokulala. And let me tell you something, ngiyadabuka engakuhlasela usathane salele kanje. Ungabe nayinkinga engeke isolve imali usenje. Ya ungaphathwa isifo esingakhavwe medical aid yet kusenje. Ngoba bavamisile abantu uthi behuqa ubuthongo balale kanti sitha sendleleni. Ulala kanjani ubuthandazela ungathandazwe? Awuyacela mama uJuju ukosama ungithwale ngomthandazo umuntu wakhona wena ubhizi uyamthwala ngapha uthatha amadimona ngapha sokuhlasela wedwa ngapha. Awutshela makhana ke sivuke ebuthongweni noma ngathi uyahlina mnyakazisa awuvuke ebuthongweni awuvuke ebuthongweni. As I conclude, ask anyone okakhonzisa abantu la ukuthi lisinda kanjani ibandla lisebuthongweni elisonkile eligezile elipaka imoto ngaphandle eligida kamnandi, but in spiritual matters they don't have authority. Into ebuhlungu engiphatha kabi usathane singambona singamkhombeza kude uma sephakathi kwethu singambona sibanjwe ubuthongo. Ngiyathandaza in the first day of this conference, before we can hear big things, we can ask big things. Can we wake up? Magalatiya ngithakathe ubani? Can we wake up? Inkonzo kube inkonzo. Kube nalento intense. Yeah. Ongene late ezwe umzimba ushintsha uma engena lapha ukuthi abantu abala endlini bahlangene ngenyama, bahlangana ngenhliziyo, bahlangana nangomoya. Singakhonze siprethendelana, singakhonze sibekezelelana. But if you are not aware, you'll find yourself in a big hole. Uthi uyamemeza ungasaziyo umuntu. Be careful on sleeping in spiritual matters. Ongenani iBhayibheli alizele lilale lapha kwakho, but you can't go to bed without a scripture. Ongenani zumeka uthandaza, but you can't go to bed without a word of prayer.
Mthembeni empilweni nzima kangaka mnyama. Uthembeni usebenza nabantu abaphatha imithi eserious kangaka emsebenzini. Ufuna uzugule kuhlabeke ukuthi bazalwane icela lengithandazise. No, you don't need that. You need to be in a right standing with God. Bazalwane nginovalo uma ngafika lempumelelo esifuna sinje. Should sizowa like sizowa boo pants. So I'm casual Christians. So abantu bathi no, I'm going there, just to see them, I'm busy, because you don't have spiritual discipline. Ulala kanjani ibandla likuthandazela ngapha? Abanye abagive aphile ngapho wena ugive aphile ejele. Asimene inyawo. Sivuselele Nkosi Jesu. Vuselele there are certain area of my life like khona ngibanja ubuthongo. I surrender namhlanje kuba ngivuse ebuthongweni ongafaka impilo yami engozini. If you are here and uthi Nkosi umukhuluma nami namhlanje, I'm like Peter, sengigive uphile kade ibandla liyathandaza. Wake me up from spiritual ignorance. Moya ngcwele ngisize namhlanje. As your word has come down like a rain, limantisile inhliziyo yami. Please come forward, let us pray. NgoNkulunkulu ahleli life changing conference bese ngayishintsha inhliziyo zethu. Baba ngiyalamukela izwi namhlanje ngenhliziyo ephendukayo. Help me. Ngifuna ukubuyela emandleni nami. Ngifuna ukubuyela enkazimulweni yami. Isitha siyikhumulile ingubo. Omunye isitha siyikhumulile icathulo. Omunye uthi ngiboshiwe. I am bound. There is no movement in my life. So the land is sithandazeni. Lelizwi litholile inhliziyo endawo enhliziyweni yami. Lord, fix me in this side. Lord, wake up me in this side. So the land is sithandazeni. Thank you, Jesus. Vuselele Vuselele Jesu. Uma ulizwe izwi lenkosi ungayenzi likhulu inhliziyo yakho. It's a life changing conference. Allow God to transform your life for the better. Phakamsani izandla zenu bantwana benkosi. Lokho kusenhlizweni yakho uNkulunkulu makakusize ngakho namhlanje. Allow God to touch you. Allow God to transform you. Allow God to break boundaries for you. Allow the revival to hit your heart. Bazalwane izwi lenkosi linjengesibuko. It's about reflection. It's not about being strong, it's about reflection.
wena uma isilokhu likutshengisa izinto ezithize ungayenzi kukhulu inhliziyo yakho. Cela ibandla lilule izandla lilulele kubo. Baba, ngiyathandaza ngenxa kaKristu Jesu. Thank you for the strength. Thank you, Lord, that you always have a space for the hearts full of repentance. uNkulunkulu makaba usizo lwakho. uNkulunkulu makaba usizo lwakho. uNkulunkulu makaba usizo lwakho. uNkulunkulu makaba umncedi wakho. Whatever is in your heart pertaining this word, uNkulunkulu makangenelele kulo. Siyabonga moya ngcwele for the change and transformation. Thank you, Lord, for the touch. Thank you, Lord, for the anointing. Thank you, Lord, for the grace. Sibonga ungenelela kwakho Nkosi, ngoba ungena kwakho masungenile umshiya umuntu efana. Na inhliziyo evumayo Nkosi ilekelele as we open this conference today in the name of Jesus. May God be your help. May your tears be wiped by the hand of mercy and grace. uNkulunkulu makangenelele in the deepest of your life. uNkulunkulu makabuye na uphila. Ngikudedela nezwi lomusa namhlanje. May God be your help. Phakamisa amehlo entabeni. Sizwe lami lovela phina. Lovela kuJehova yena owenzile izulu nomhlaba. We command a new season. May the wind of change blow toward the direction. In the name of Jesus. Amen. Ashalom engcwele izandla enkulu. Are you blessed, Bazalwane? Are you blessed? Go and reflect as God is helping us. Amen. Ngiyacela samukele umnike wethu ukubonga egameni likaJesu. Sizonikela egameni likaJesu. We are in a season of thanksgiving. Our heart should be full of thanksgiving. Amen. Singeza mnikelo wethu. uNkulunkulu anibusise as you come. God bless you. A church is a house of instruction. If you can't obey instruction, may the Lord bless you. May God deliver you. May God bless you. May God bless you. Asizonikela bazalwane. Simele ngeenyawo cela sizonikela. Makube kuhle empilweni yakho. May this season treat you good. Thank you, Jesus. Siphakamise izandla zethu samukele isibusiso. Can we all stand? Baba, sifikile entabeni yakho engcwele. Siyakwamukela Nkosi okwenze phe kwempilo zethu namhlanje. We speak more grace as we leave this place. Endleleni ende nemfishane ingozi yafana. Sithi lelo gazi lika Jesu elisagobhoza namhlanje. Malikhuluma ngcono as we are going home. Thank you, Lord, for the moment of reflection as we are going home. Is about to sleep. Lelizwi uNkulunkulu wethu ongcwele malingawele endleleni, lingawele emeveni. Malingawele emadwaleni kodwa maliwele emhlabathini olungileyo. Siyamukela ke Nkosi ngokukholwa every blessing pertaining receiving your word. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ibandla lonke lithi amen. God bless you. Shalom mfundisi izandla.
Amen bazalwane siyabonga kakhulu. While we are standing, we can allow abutata bathatha umpostoli to the office bazalwane. Thank you so much bazalwane, inkonzo isivaliwe. Tomorrow again 6:30 siyaqala siyakhonza. Siyacela bazalwane wonke umuntu, siyacela bazalwane siyaqala 6:30 inkonzo yethu, and the preaching kusasa izoqala early, so siyacela ukuthi ufike early. Inkosi bazalwane nigcine inibusise. We believe ukuthi umzuzu nayo uJesu uyaguqula usizi nemthwalo. I believe ukuthi uNkulunkulu uguqulile izimo zonke. Amen bazalwane, inkosi nigcine inibusise nisahamba